Ukuyibeka eqaleni le ndaba lena baningi abafisa ukuyazi ngempela ukuthi suka kuphi. Ngo-2020 kushone ubaba. Makushona ubaba, okay, ngiqale ngichaze, ngila eMgaba eThekwini endaweni ebizwa ngokuthi uMgababa. But-ke usisi wami lo esingazwani naye uhlala eWitbank eClearwater, usebenzele eMiddelburg as a paramedic. Right, uNomusa Victoria Sihlake, cishe abaningi bamazi ngaleyo ndlela, right. Okanye uVicky. Right, into eyenzekayo la kushona kwababa ngo-2020 sibizwe sisagqiba sinobhuti wami omdala, sibathathu manje. Ubhuti wami kube mina, yena uze emva kwami. Kwathiwa ubamncane useyasibiza ngokuphuthuma, ayisishiye ukugqiba sigijime sephezulu. Basifika lapha ubamncane uphethe ama-envelope awu-2, bese ubhuti abuza, hawu awu-2 lama-envelope kwenze njani? Athi hayi ubaba wenu wathi ngineze lama-envelope. Alright, wayiphi wabu-2 ngoba su-3? Ubamncane angabi ne-answer ngoba akuwona awakhe, unikeziwe, enikezwe yena sisi wami. Bese usisi wami agxuma ahlale yena athi hayi no, the reason why ewu-2 because yami nginayo, ngikhohliwe eWitbank. So kodwa into ebhalwe phakathi iyafana. Siconfuse ukuthi kanti yini ebhalwe la phakathi. Alright, kuhambe-ke isikhathi, siqede ukungcwaba, sibuye nathi sesinaleyo interest nje yokwazi ukukhonani ngaphakathi. Ithi i-will le. I-will le esinikezwa ngosuku lomngcwabo sinikezwa yena sisi wami eyayibhalwe ngo-2019 July. So njengoba manje ku-2020 July yona ibhalwe ngo-2019 July. Shayisa amakhala lento ukuthi hayibo kwenzekani ngempela lana. Uyena uyi-executor at the same time uyena osiphethe khona la ekhaya. You cannot be an executor at the same time ubuye ube omunye umuntu onominathiwe as one of ama-beneficiary ekhaya. Alright, ayinayo i-power of attorney, ine-police stamp. Okay, sayi-challenge leyo nto kwabona asiyeke kanjalo ngoba uma ukhona saphila ubaba mekushona ubaba automatically izinto zibuyela kubani? Kumama. Kodwa besithuswa ile nto nje khona. Bese kuzothi-ke manje ngolo nyaka ngo-2025 ngo-August 25 kube khona enye insizwa la azwana nayo kakhulu yaGumethe. Bazofuna ukufaka umuntu ngenkani la ekhaya ngaphandle ukuthi thina sazile. Akhipha amagama amabili athi-ke lokho kuzokwenzeka ngenkani because thina si-useless. Si-useless ngani na? Ngoba thina sinayo i-medical aid, asimfakile umama kwi-medical aid. So i-medical aid ikhokhelwe yena. Akukho ukuxoxisanisa kusakwenza ukuthi ufake ugogo ku-medical aid uzomkhokhela kanjani, thina singangena kanjani, akuzange bekhona ukuxoxisana kulokho. Okay, bese-ke into ebengamandla-ke kwawukuthi lento yenziwa ngenkani. Sayistopisha, sagcina sikwazile ukuyistopisha ngendlela sayistopisha ngayo. Sangazwana-ke ngenxa leso simo leso. Nanokuthi-ke into abeyifuna nokuba in charge la ekhaya. Eshadile ePolokwane kodwa ihlala khona eWitbank. Alright, bafike bamtshela-ke abezomthetho wendawo ngoba sihlala emalokishini, sihlala endaweni zasemakhaya, bathi intombazane eshadile ayikwazi ukuthi inganyelwe endaweni iphathe ikhaya bekhona abafana. Wes ishadile. Yamhlula leyo nto leyo. Manje-ke wayesethi-ke ngokusho kwakhe before kusaliwa lento, wathi yena kufuna siqoqe ubaba omncane no-anti uzobuya December yena ukuze kukhulunywe lento lena. Kwathiwa thina sikude lento yenza ukuthi bese akwazi ukuhlehliseka ngaleso sikhathi. Sekuthe-ke manje ngo-October wabuya, sazibuza ukuthi uyapi ngo-October. Mangibuza umyeni wakhe, wathi umyeni wakhe uSehlake wathi hayi uthe uza kuma-appointment kagogo. Ngithi I'm the only one ohendlisha ama-appointment kagogo. Awadokotela, awasesibhedlela, awenoma yikuphi. Igrosa yenziwa yimina, guess nayo yonke into lapha ekhaya yenziwa yimina. Enjani le-appointment engeke ngize ngiyenze? Mase sizwa kamuva kanti bezokwenza i-will ngoba wamthatha ugogo ngomhla ka-22 October wahamba naye wabuya nentambama ngey'khathi zabo-3. Uthatha lo mntwana-ke lo ebengikhuluma naye lo umntwana wami, kahle kahle umntwana ozalo brother wami owasweleka, so usengaphansi kwami. Since isibongo sakhe engayena ubekwa kuSehlake yena, so ubona ukuthi ngcono asebenzise lo mntwana owubekwa ukuze akwazi ukwenza iy'nhloso zakhe ngokufaka lo mntwana lo. Umntwana-ke naye wahungeka ngendlela ahungeke ngayo esingazi kanjani. Umama womntwana ngike ngambiza kaningi ngezinto ezenziwa umntwana la because umntwana akahlali la full time, iyafika ahambe. So umama ubazi ukuthi umntwana uyasebenza la, umntwana asebenzi. Ngamtshela leyo nto yamphatha kabuhlungu. But ngithukile izolo mayeseyikwazi ukufika la ngoba naku izolo ngimfonelile izolo ekuseni. Ngimfonela ngimtshela indaba ukuthi uyadingeka enduneni for ukukhuluma lezi zinto lezi. Ngingaze nje ngikhohle naku okunye kubalekile. Umama besimngcwaba ngomgqibelo lo odlule wangomhla ka-22, 23 ngomhlaba ngomgqibelo ngomhla ka-29. Besimngcwaba ngomhla 29. Kodwa usisi wami nge-Tuesday before lo mgqibelo bese buye enkosini esehambisa i-will entsha eseyifakwe lo akhona ukuthi sekuyena sekufanele aphathe le khaya leli. Okuyikona kusiphazamise ngempela-ke. Because thina sizama ukuphikisana nayo yonke lento la, abangisavuma ukuthi kwazeke nami sengisizwe ukuthi ngifonelwe enkosini kuthiwa hayi bo bafana bakabekho. Nangu udadewenu ela. Ithini into yenu? Kwayikhathi sithuka nathi. Kwayikhathi sibona ukuthi phezulu akangcwatshwa ugogo.
ngolwesine lwakhona wathatha ama-wheelchair, wathatha zonke ezinye izinto ezibhilonga kugogo wayozidayisa because azikho lapha endlini, wazithatha wazifaka emotini sibhekile wayozidayisa. Right, ngizwile abanye abasebenza naye lapha bathi kunemali anikezwe yona yokuthi umuntu mayefile, especially mayefele umzali anikezwe yona. Bafowethu asitholanga ngisho isenti le voucher noma igross whatever, akho gross afike nayo, akakhiphanga ngisho 2 rand ke kweyakhe ke imali ke ukuze ngcwatshwe uma wakhe. Mina nobhuti wami esingcwabe umama sasaqeda. Simcelile kwi-meeting ugogo eshone ngomgqibelo kamhla 22 ukuthi alright sicela sibe ne-meeting sokuxoxa lezi zinto. Wathi yena akabhilongi ngabekwa yena, so asiqhubeke ne-meeting. But sekubhlungu ngoba usethi manje asizange sizi-invite kwi-meeting kangangoba ne-death certificate yalama BIR 63 na yonke into akazange azakwazi ukufuna ngoba ube ne-pride yokuthi azocela lezo zinto kumina ukuze akwazi nawo ukuclaima ngendlela yakhe. Izolo sethi ngifihla lezo zinto angazi kanjani, izo zonke ezinye izinto bese zingicasula nje wayengiphakamisa umoya izolo. Right, singekho-ke lapho kodwa right. So useyake manje kokwenza i-protection order ke ngengane. Ingane because ngifonela unina ngamtshela ukuthi uyadingeka unina la, and ngiyamtshela ukuthi ingane yenzeni, ithatha ama-side, akake azame ukucontrol ingane ibe ingane ingahlangani naye ngomqondo o-wrong. Zonke iy'ngane sinazo, zikhona iy'ngane la ekhaya ezethu nezabanye abafowethu. Akekho umntwana ongenelele kule nkinga esinayo la ekhaya, kodwa kuyena ubukeke ngazi ukuthi lento esiyenzayo iwukudlala ngesikhathi. Ingane selokhu afika uyithengela utshwala lapha ekhaya, ezakhe ingane akazithengela utshwala, akafuni isiphuzi, kodwa le uyayithengela utshwala, uyayidestroy. Ikhona into ayenzile-ke singazi ukuthi yini, noma uyinikeza imali noma uyenze njani, ngoba sikhona ney'ngubo ezintsha amthengele zona ngibonile. Mhlawumbe ingane ithathwe yileyo nto leyo, yathatheka ingane ngoba kuthiwa kuyophi court kuyokwenziwa i-protection order against mina ukuthi mina ngingasondeli eduze kwengane for no reason, kodwa ingane iyile yayokwenza i-protection order. Ithi ingane ayifili safe ngoba mina ngithe kuma wayo kungenzeka ilimali, angazi-ke ngayiphi indlela. So abantu abaningi-ke ngenxa yokungabi nolwazi ukuthi bekwenzekani bafisile ukwazi ukuthi isuka kuphi iphelelaphi indaba. Ngiyacabanga ukuthi le summarize engiyenze la yenza kube easy kuyo yonke into umuntu akwazi uku-understanda ukuthi kwenzekalani. Asikho ekutheni sifuna uku-expose umuntu, kodwa into engicasulile eyi-1, ama-comment awasho kubantu bangi-screenshothela abantu bangibuyisele wona, bathi buka into ezikhulunywa usisi wakho ngawe ezingamanga zodwa. Sengithi-ke mina awuthe ngibatshele abantu ngoba abantu abazokwazi bonke ukubuyela kumina, bazongibuka kuphela njengomuntu orongo ngoba lento ayikhulumayo kubona iside eliyi-1 bazolithatha njengoba linjalo. Efamilini yami nje iyodwa, o-anti bami bebengibuka ngendlela engekho right neza until kuze kushaye Friday sebefikile la ekhaya kuyikhathi bexoxelwa ukuthi kahle kahle ngempela yile sixabanise kangaka kwenzekini, kodwa nje ngokwabo bebazi ukuthi nje uSembeko umuntu ongcwele ngendlela ongazi uyibona, ngoba yena uthi kubantu ubenza yonke into ekhaya. Ngeke ungitshele ukuthi uzohamba bese Witbank from January kuze kushaya uDisemba ubuye kanye ngoDisemba bese ungitshela ukuthi ngaleyo medical aid wena sowenza yonke into. Sihleli naye ubaba mina uzwashona, ubaba ehanjiswa yimina, egijinyiswa yimina yonke indawo. Same thing eyenzeka nangimama, umama ungifele ezandleni zami ngoba ubehanjiswa yimina kuyo yonke into. Okunye ungicasula ukudlula yonke enye into, ngasikhathi kufika i-message yokuthi umama ushonile bengingekho, sigcwaba omnye usisi wakhona la ekhaya ozalo baba omdala eNyavini eHlokozi. Sathola i-call endleleni sibuye, but ukhipha amagama amabo ukuthi athi mina ngicisha umshini. Ngikuphi? Because mina ngasho ukuthi yena ucisha umshini kababa lo ngempela awucisha ngempela umshini, because into eyenzeka akakwazanga ukusitshela ukuthi uye esibhedlela asambe sonke sokwazi ucisha umshini ukuze ubaba akhululeke, kodwa wahamba esibhedlela ngayizolo ngoLesihlanu wabuya wacomplaina ngokuthi odokotela sebemane bedla imali yakhe kuphela i-medical aid, and then ngakusasa wayesibhedlela kwathi ngabo 10 wayisifonela wathi umkhulu seshonile. Asifonelwa isibhedlela, sifonelwa yena. Why isibhedlela silinde kuze kufike yena kanti isibhedlela sifuna ngisho ngo-3 ekseni? Ilawa ama-accusation mina engaba nawo kuyena wangakwazi ukungiphendula kuwona. Bafowethu, okunye nokunye mhlambe ngicabanga ukuthi ngiqedile ngokuphawula manje, angisiyo umuntu ukuthi ngikwazi ukubona ama-comment ngaso sonke isikhathi, kodwa senginje awuthe ngizama ukuyifaka lento le nikwazi ukuyibona nabafisa ukwazi ukuthi kwenzekani ngempela. Ngizwile nomunye Phawula nendlela yosihluka nawe emsebenzini, ngingamvumela ngoba angifuni uqamba into ayenza la kuthina sizalana naye, angenza noma yini usisi wami the way engibona ngakhona. Nanokuzivikela-ke nami ama-content eyenzekayo kwazeke ukuthi angikho safe ngenxa yakhe. Ngiyabonga. A very warm welcome to Ulwazi Nezindaba. So guys, following them allegations uButsem lakabe nawo against usisi wakhe,
abantu abaningi nje la kule video yakhe bacommentile bathi unemanga level ayikhuluma ko ayikho, there are always two sides of the story. And so wazama nje ukukhombisa ubufakazi kancane ukuthi cha lento phela la khuluma ngayo ikhona, iyaphila, although yena sesiwakhe la kule video elandzelako akazange nje afune ukukhomenta kangaka, kodwa hayi bantu from lapho nje babese baba nembono lohlukile. And in all honesty akukho mnanzi kokuthi makutholakala abadali sebangasekho emhlabeni nini lenisele as ma siblings nje nibe nokuhishana ningavani to the point of kokuthi sekubitelwana ngisho even nemaphoyisa. Sengathi lento lena nje ingalungiswa ngendlela lefanele. Ishwa straight. Alright, sila ekhaya eMgababa kwabekwa usisi wami lo uNomusa ufika namaphoyisa aseMkhomazi. Indlela akhohlakele ngayo. Nanku sikhohlakala somuntu. Nasi. Sikhohlakala somuntu. Makoti, nawe kade ngikhuluma naye kusenzuza namaphoyisa nawe. Alright, no kulungile amaphoyisa aseMkhomazi, iveni aseMkhomazi la. Even I ngeke ngishute baba. Novize veni phela. Akhona, wena uzongibopha. Uzongibophela ini? Ukuthi utheke umami ngizofa. Alright, okay, sharp, kulungile. Uyaphila baba? Ngiyaphila nami. Nasi sikhohlakala sasisi wami, nasi. Uza la. Kale shonela uma wakhe manje. Ugijima namaphoyisa kodwa manje uzobophisa thina. Ubuya enduneni menza yonke lento nje enkosini ngokukhohlala kwakhe indlela engcole ngayo lo sisi lo. Indlela engcole ngayo Nomusa Victoria Sehlake. All the way from Witbank uzokwenza ukukhohlakala la. Ufaka nansi ingane yami against mina. Nansi. Amaphoyisa angizowashuta bakwethu. Kodwa lokho izana yakho. Uyangiphoxa. Ngoba awufunanga kuza kimi. Ngikhuluma nawe awufuni ukuzokhuluma nami. Kodwa wenze njani? Usugijimana labantu. Alright, that's fine. Kulungile, it's okay. No, it's okay. Indlela ekhohlakele ngayo, indlela enikhohlakele ngayo nina lo muntu lo. Indlela enikhohlakele ngayo nalo muntu. Mina buthi ngithe No. angisokhuluma. Akona ukukhuluma lokho. Ungawushuta amaphoyisa. Ngicela ungawushuta amaphoyisa, ne? No, I'm not shooting. Hayi ungawushuta amaphoyisa. Kulungile. Nasi sikhohlakala. Uzofa. Why is you lying? Zakhuluma nani la? Uthengiwe for mama uxoxe. No, bafethu nisifica thina singekho ready for Uyathengiwe because Lo lesikhohlakala lesi. Lalela mfowethu. Lo kade kugcwatshwa uma wakhe ngomgqibelo. Akangcwabanga uma wakhe lesikhohlakala sigcwabanga unina lesi. Indlela yakhohlakele ngayo. Ama-documents. Lalela. Ngifitha ama-documents. Ukebeza. Why uxoxa sisindini? Hayi ukhohlakele wena. Lalela uyahlanya wena udinga udokotela uyahlanya wena. Sandukubizile what are you going Hayi to do? suka uyahlanya wena. Uyahlanya wena. No, simele sibize bonke abantu. What are you going to do? Sandukubizile. Yonke indawo uhamba kuhamba ngamanga. Oh, wazokhohlakala uNomusa. Wena wabulala ubaba wena wabulala ubaba. Wena wabulala ubaba wacisha umshini. Wabulala ubaba. Wena wabulala ubaba Wena awunamahloni uma wakhe engekancwadi uhambe enkosini. Wena udayise i-wheelchair. Usudayise i-wheelchair kumanje. Umdaka ntombazana. Hayi bo bese sayithini amawila opophayo amawila umdaka ntombazana. Hayi umdaka shem. Umdaka ntombazana. Ungcolile. Ungcolile. Olokhohlakala lesi cebe lesi.